Sanibonani wengane zakwethu, ake nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili igezo. Mina kuveza umtuthuko wakho Malabathi iLasbo namaGumede. Mhlabe uma kuthi usemusha la ekhaya, ngizophinde ngicela usubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Bafethu, seyindabeni ezikhuluma lapha ngempucuzeko Maskandi Festival ehlela laphana izinsizwa uXolani wakaMcineka. Kuzokhumbuleka ukuthi-ke elomcimbi wona umcimbi omkhulukazi emcimbini nje laphana, uma ngabe kubalwa umcimbi ehlelwa laphana emculweni kaMaskandi, ibizwa-ke laphana-ke nge-World Cup ukaMaskandi. Kunabaculi abasalile laphana-ke bengekho kwi-line up ngenxa yezathu ey'thile esingazazi, mhlawumbe ezinye ekubalwa laphana ukuthi mhlawumbe imali yokuqasha ama-artist enganele ukuthi-ke iqashe abaculi abaningi. Asazi-ke ukuthi kuliqiniso ngempela. Uzokhumbula ukuthi le nsizwa ehlela laphana nomcimbi uXolani umfo kaMcineka laphana kuyakuchaza lokhu ukuthi kodwa-ke sazamile ukufaka izicelo laphana kubaxhasi abaningi, engangokuthi-ke abaculi abanye abangekho kulo mcimbi basengabonakala sebekhona laphana. Kunensizwa-ke uzibiza ngobhekena Maskandi uSimomoza. Le nsizwa-ke iyabasiza kakhulu laphana abaculi bamaskandi nje ngenxa yenkinga ababhekana nayo. Sisunguleka eyaya laphana ikhampeni eyabaculi laphana abangaqashwanga ukuthi-ke bazoba itotolo. Umcimbi ubizwa ngempucuzeko Maskandi Toyi Toyi, elaholwa laphana uSimomoza ubhekene uMaskandi okuyena umholi wemashi laphana. Kwizinsizwa ezibophele laphana ezithi zizoqala le mashi kubalwa laphana insizwa uSimomoza ubhekene uMaskandi, umholi wemashi uDlubheke, uBobo umfana wepika, abafana bakaMgqumeni, abadlwane bebhovu, umlungu uMbuzeni, uNjencane umzukulu usonakala uGovozile, uShwi uNgelo V umnikezwa, Fihle Sikhwele uThandazana, ubonakele uNgiga, iphakade elihle uDulazi uMashonisa, Amkhathaza uMqansa, Quality Biyela uPholo, uZane Fangiti nabanye abaculi abaningi. Thole manje-ke izoqala laphana e-workshop ibheke laphana e-People's Park, iholo laphana insizwa osibheke noMaskandi uSimomoza. Namhlanje ngaluthini lwakho uvo ngalolu daba labaculi abazenzele khona yabo imashi laphana, bazwakalisa-ke ukungenami kwabo ngokusala kwalo mcimbi omkhulukazi impucuzeko Maskandi Festival. Hlala phansi comment section ungixoxele kabanzi ukuthi wena luthini lwakho uvo ngalolu daba. Mina-ke ngilasibona amaGumede, sengiphuma kanjena, ngiyakuthembisa ukuthi ngiyabuya futhi kwividiyo elandelayo ngesikhathi esilandelayo. Kwakho ukusubscribe, nibe nosuku lomnandi, nginithanda kakhulu.